Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. IsiZulu. Masiqhubekeni namhlanje mayelana nombhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko. Senze inkondlo yethu ethiwa noma ebizwa ngokuthi unozidumo. Senza ingxenye yokugcina okuyimibuzo eyisihlanu. Umbuzo wokuqala. Shono uhlobo lwalenkondlo. Nikeza isizathu sempendulo yakho. Umbuzo wesibili. Finqa ibinza lesibili ngamaphuzu amabili. Umbuzo wesithathu. Ngabe imbongi ibihloseni ngokusebenzisa injambament emgqeni we-15 kuya kowe-16? Umbuzo wesine. Chaza umoya oqukethwe yibinza lesine. Lo mbuzo umbuzo wabafundi abenza ifal. Ake siboneke ukuthi abafundi abenza ulimi lwasekhaya bona sizobabuza kanjani. Sizothi kulombuzo wesine. Chaza ithoni nomoya oqukethwe yibinza lesine. Umbuzo wesihlanu okungumbuzo wokugcina ufundeka ngalolu hlobo. Ngabe imbongi iphumelele ukusethulela umqondo osobala walenkondlo? Nawu umbuzo wesihlanu okufanele uphendulwe abafundi abenza ulimi lwasekhaya. Phawula ngempumelelo yembongi ekusethuleleni umqondo osobala walenkondlo. Ake senze izibonelo siphendule umbuzo. Umbuzo wokuqala singawuphendula kanjena. Isathaya ngoba imbongi igxeka lo muntu wesifazane. Ithi lo muntu wahlala elandelwa yizinkulumo nemisindo ngezikhathi zonke. Impendulo yesibili, iphuzu lokuqala. Imbongi icacisa ukuthi unozidumo ubengathunyiwe ukuyohlasela. Iphuzu lesibili. Indlela unozidumo abehlasela ngayo ibingakwenza ukuthi ube novalo udlele ogageni. Impendulo yombuzo wesithathu. Imbongi igqamisa ulunya lukaNozidumo. Ubonakala sengathi akazi ukuthi abantu besifazane bayahelwa, umhelo ubuhlungu. Impendulo yombuzo wesine. Imbongi isebenzise umoya wokugxeka nethoni yokugxeka.
ekhombisa ukuthi imangele, ikhungathekile, yingakho isebenzise imibuzo mbumbulu eminingi kuleli binza. Impendulo yombuzo wokugcina, umqondo osobala yilokho okushiwo yinkondlo. Umqondo osobala walenkondlo ulunya kanye nosizi ngoba ikhuluma ngomuntu wesifazane obebulala asizile lapho ehlasele khona. Imbongi iphumelele ukusebenzisa umqondo noma ukusethulela umqondo osobala walenkondlo ngokusebenzisa noma ngokukhetha amagama alandelayo. Uyiphake yadla amadoda, uyididiyele ntokazi yase-Afrika, njalo njalo. Nayi imibuzo eyisihlanu elandelayo futhi, kodwa-ke manje asizukuyiphendula lena. Umbuzo wokuqala, gagula imvumelwano etholakala emgqeni wesihlanu nowesithupha bese usho uhlobo lwayo. Owesibili, nikeza okungumehluko phakathi komugqa wesithupha noweshumi-nambili. Umbuzo wesithathu, kwabangelwa yini ukuthi uNozidumo ahlasele ngolaka nesankanhlu kuSadamu? Umbuzo wesine, chaza indikimba nomyalezo oqukethwe yile nkondlo. Umbuzo wesihlanu, phawula ngolimi olusetshenziswe ebinzeni lesithathu. Siyabonga, nisale kahle, ningakhohlwa ukusubscribe kule channel nakwamanye ama-channel esinawo. Siyathemba nihlomulile.